Sekuwumlando manje ukuthi uKhuzani Mpungose waqedela i-albhamu kaMgqumeni ebizwa nge-Autograph. Njengomuntu owaye-interested kakhulu emculweni kaMgqumeni, ngiyakhumbula nami ngise-hostela eGoli. Sasiyilindele o-CD leyo, yadileya ukuphuma. Sasiyilindele. Siyakhumbula nje sibona nje i-CD iphumile, inciphile uMgqumeni. Ayi, kwasiphatha kabi lokho. Kodwa-ke yagcina iphumile kanzima. Ezinye izinto sasingakazazi ukuthi kwenzakalani behind the scenes. Sekumlando ukuthi yagcina-ke iqedelwa, kodwa phela okuningi kwase kwenziwe, kwakushoda kancane lapho nalapho. Kukhona aku-edayo uKhuzani okuthize. Sekuba umlando-ke lokho ukuthi wakwenza. Eyi, abantu abaningi engingathi mhlawumbe ababethanda uMgqumeni baqala ukuphika lokho as soon as uKhuzani eqala ukucula noMtshengiseni. Lowo mlando loyo basebenza kanzima ukuthi bawucishe, bayozama ngayo yonke indlela. Ngiyakhumbula nje o-D_S_D, Dubula Sodubulani, kwenye ama-interview bephika ukuthi hhayi akakazi. Kodwa-ke lokho babekwenza ngey'nhloso zabo ey'thize zokubanga-ke umaskandi. Bayakwazi-ke lokho babekwenza ukuthi bakwenzelani. Kodwa-ke babekuzama le nto ukuthi nokuthusana emculweni ngandlela thize, bekuphike le nto yokuthi uKhuzani hhayi akakwenzanga lokhu, asikwazi lokho thina, wayeqedela nini, uyabo. Kodwa ngiya-understand-a-ke mhlawumbe ukuthi bona bafila kanjani ukuthi njengomuntu abasebenze naye isikhathi lesi abasebenze naye ngaso kusuka kuleya minyaka. Abanye bahlangana noMgqumeni ngabo-2003. Abantu abanjengoNgigi ababecula omunye music before benze lo kwamaskandi. Abanye abantu ababekhona lapho, abafana-ke hhayi ukuthi abafana ngaleso sikhathi leso-ke babeyilokho, hhayi kimi kodwa hhayi mina ngithi babengafana kumina cha. Ngalesi sikhathi wayesengamabhungu abadonsa-ke uMgqumeni bezosebenza naye. I-albhamu yakhona-ke yayinengoma-ke lapha ethi kancane kancane umhlangano, ibizwa umhlangano. Kuyaziwa uKhuzini ukuthi kuningi mhlawumbe eyabizwayo between yena noMtshengiseni ukuthi kuzolanyulwa lempi yabo yokuxabana. Vele yayikhona-ke imihlangano. Zikhona-ke ezinye iy'ngoma ezithi bahle bagezile, izwi mshana wami uthi ngiyagula. Iyona-ke i-albhamu yokugcina-ke yagcina yenziwa uMgqumeni. uKhuzani kwadlala-ke i-role-ke ethize-ke leyo. Ku-Facebook-ke hhayi, base bephika belale ngomhlana abantu ngenxa nje yokuthi wayesecule nomuntu mhlawumbe abamthatha njengesitha sikaMgqumeni. Kodwa phela vele yayikhona leyo nto leyo kubantu, befila le ndlela abefila ngayo. So wena njengomuntu abakwazela into ethize usuyocula kanjani naloya muntu. Kunjalo-ke kulo mculo-ke wanamhlanje, izinto y'hamba leyo ndlela leyo. Abantu banokufila aggrieved ngendlela ey'thize. So kwesinye isikhathi kuba-blame ukuthi hhayi besho njalo, hhayi bekhuluma nje because basuke kube ne-idea ethize. Kuyabe sekuyajika, sekwenzeka ngenye indlela, akube kusahamba-ke vele ngendlela kade becabanga ngayo. Right. Ngaleso sikhathi leso-ke iqedela i-albhamu leyo kwakuyi-2009, usiyophela vele ngoba yayisihamba-ke iphusheka lo albhamu leyo noma sedlulile emhlabeni. uMgqumeni yaphusha lo albhamu leyo until ezethola ithuba-ke uKhuzani ukuthi enze yakhe i-albhamu ngo-2011 ethi Bahluleke Bonke. Lapha kunengoma khona eyithi Mama Kanomzamo, bayayazi abantu abalandela umaskandi, nalethi Ngizoshumayela,
nalethi olwami uthando, nalethi thuma mina, nezinye ezazikhona-ke ezazimnandi-ke. Abantu abathokozela ukuzwa umuntu ucula nje ngathi unevoice encanyana elandela kaMgqumeni. Kwesinye isikhathi ungamuzwa ukuthi uye uMgqumeni or yini or uyamlingisa, kodwa-ke kwakunjalo nje. Iyona album ayikhiphayo after-ke eqedele-ke i-album kaMgqumeni. So umlando-ke akulula-ke ukuthi ucishe ngenxa yokuthi wena ufoni awuhambisani ngendlela wena ofisa uhambe ngayo. Into eyenzeka ningi. Ngiyakhumbula nje kwenye i-TV yaku-YouTube uDSD ephikile, ngicabanga uyiphika khona. Kwaze kwaba indaba ukuthi kumele kubizwe uBabshobeni. Ubone ukuthi into iba serious. Kodwa-ke uyayibona-ke into vele yokususa uthuthuva amabomu ngokuthi ufuna kube ne-debate ngandlela thize-ke engenasidingo. Kodwa kwagcina kungenzakalile lokho. Kusho ukuthi ubaba kumele uBabshobeni asukele eNqodi eze kuphi eThekwini. Eyi, kwakuthanda ukwanzinyana. Kodwa-ke siyabonga ukuthi akufikanga-ke lapho. Kodwa-ke engizama ukusho ukuthi-ke sekumlando ukuthi hawu Khuzani wakwenza into enjalo waqedela i-album kanje kaMgqumeni. Seku-more than 15 years lokho kwaphela wakwenza kwadlula. Kodwa kusenomuntu othi uma umbuza aphikazelele ngomhlane ethi azangenzeke leyo nto leyo. So izinto ezenzakalayo empilweni ukuthi umuntu aphike information ebenayo ebeyazi, ebe-aware ngento ethize, just because anisazwani or khona angayithandi ngayo aphike ukuthi loo nto leyo ikhona. So kodwa-ke lokho kwenzeka. Angeke sikubalekele. Bekuyilokho nje lo mlando omncanyana Khuzane-ke before naye avelele emsebenzini wakhe, into aqala ukudlula kuyona, wathola experience-ke. Ngicabanga ukuthi yamsiza kakhulu ekutheni akwazi ukuthi naye aloleke abe lo mculo asoyena namhlanje. Bekuyilokho-ke, ngiyabonga.